Nomcebo Gumede lo eNdwininde. Namhlanje usuku lwami olukhulu, ngihambisa ingoma ngamahlombe. Engikufisayo ukuthi nje abantu engathi bangaphathana kahle, kube mnandi, sijabule sonke. Sanibonani, igama lami nguSebenzile ngwakaNyandeni. Nje namhlanje usuku olukhulu, sihambisa ingoma masondo nomkhonto. Ngimfisela konke okuhle, ngathi kahlala kahle emzini wakhe. Sibingelele. Thabiso waNcube. Nkosikazi wakhe uMcebo. Njengabanikazi bomcimbi, ukudlulisa ukubonga, support abantu abasinike yona. Sisaqhubeka, sisabheke phambili emshadweni. Siyafisa uNkulunkulu asisize ukuthi sikwazi sihambe siphinde sifinyelele la esifisa khona. Nothando abantu abasikhombise lona, nokukhombisa uthando indlela abasikhombise ngayo, siyabonga kakhulu. Siyafisa ukuthi nangosuku olukhulu abantu basisingathe ngendlela abasisingathe ngayo. Siyabonga kakhulu. Thank you. Impumelelo kakhulu, siyabonga. Ngiyabonga bafethu. Hawu.